Siyanibingelela nonke balaleli nani babukeli egameni elihle likaJesu Kristu oyinkosi nomsindisi ezimpilweni zethu. Yizwi lenkosi uJesu Kristu leli olilalele njengamanje. Yizwi lenkosi uJesu Kristu leli olilalele. Lapho sishumayela khona izindaba zombuso wezulu nokubhabhadiswa egameni likaJesu Kristu nokuthethelelwa kwezono. Kulabo abalalele abafisa ukubhabhadiswa egameni likaJesu Kristu, nalabo abanemibuzo mayelana neBhayibheli, nalabo abanobufakazi uJesu Kristu esezembulile empilweni yakho, wakunika ubufakazi ukuba ubuthule kuzo zonke izindlebe ezilalele ezimisele ukuza ekugcweleni naseqinisweni ngobufakazi bakho, ukuba nonke lixhumane nathi kule mininingwane engizoyishiya njengamanje ethi izoqala nge-email address izwi lenkosi.ujesukristu@gmail.com, izwi lenkosi.ujesukristu@gmail.com, no my cell phone number, no my WhatsApp number, la ungakwazi ukuxhumana nathi khona ethi 066 566 9245, 066 566 9245. Izintumayelo nezimfundiso ziyatholakala zonke ku-YouTube. Lapho ungahlala khona phansi uphethe iBhayibheli lakho, ulalelisise, uhlolisise imibhalo engcwele nathi, ukube ngabe lokhu okuzwayo ushunyayezwa khona, ufundiswa khona, kuyafakazelwa yini imibhalo engcwele. Ku-YouTube uzosearcha uthi izwi lenkosi uJesu Kristu, izwi lenkosi uJesu Kristu. Ungakhohlwa ukusubscribe, ungakhohlwa futhi nokupressa i-notification button ukuze ngaso sonke isikhathi uzoyithola izimfundiso ezisiholela eqinisweni nasekugcweleni ngaso sonke isikhathi lapho zifakwa khona uhlelo lakwa-YouTube. Ungakhohlwa nokusherisha ilink nabo bonke abantu obaziyo, ikakhulukazi labo ohlanganyela nabo ey'ndaweni enihlanganyela kuzo, nifakazelana ezimfundisweni zenu ukuthi uNkulunkulu udale izulu nomhlaba, nokuthi uJesu Kristu yena yedwa uyinkosi nomsindisi, ukuze wonke umuntu omaziyo ahlolisise imfundiso ngokwembhalo engcwele, izwi lenkosi uJesu Kristu. So ku-YouTube sherisha ilink nabo bonke abantu obaziyo, izwi lenkosi uJesu Kristu. Ake sigobise amakhanda sibonge kwabothu sezulwini osiphile lesikhathi samanje sokuba sikwazi ukulizwa ilizwi lakhe lifeze umsebenzi kaNkulunkulu ezimpilweni zethu. Ake sigobise amakhanda. Baba wethu osezulwini, malingcweliswe igama lakho, umbuso wakho mawufike, intando yakho mayenziwe emhlabeni njengasezulwini. Usiphe namhlanje isinkwa sethu semihla ngemihla, usithethelele amacala ethu njengokuba nathi sibathethelela bonke abasonayo. Ungasingenise ekulingweni, kepha usisindise kokubi, ngokuba umbuso ungowakho namandla nenkazimulo kuze kube phakade. Amen. Balaleli nani bazalwane, yamukelani umfundisi uMhlengizondi ozobe esolwa ngezwi lenkosi uJesu Kristu, umoya engcwele ekhazimulisa isibani sezwe, yena uJesu Kristu oyinkosi nomsindisi. Sheshisa mlaleli nawe mzalwane, uthathe iBhayibheli lakho sihambisane endleleni yobungcwele, kwakhiwe umzimba ibandla. Amen. Amen. Ngibingelele bazalwane. Egameni lenkosi uJesu Kristu, umnini mandla wonke, inkosi yokuphila, silokhu sifule bona ubufakazi ngawe imbhalo ukuthi yinye inkosi, yinye inkolo, munye ubhapatiso egameni likaJesu Kristu. Alikho elinye igama eselinikiwe emhlabeni nasezulwini nangaphansi komhlaba esingasindiswa ngalo ngaphandle kwegama likaJesu Kristu, ngaphandle kwegama lenkosi uJesu waseNazaretha. Siyambonga uNkulunkulu ngoba siphili ngenkani, kepha siphila ngomusa. Sike sizwe abantu bekhuluma engathi impilo eyabo ubolekiwe ukuphila. Umnini wabo angakuthatha noma inini, uphele konke ukwazi nokuhlakanipha nokungqesta. So kumele ukwazi iqiniso. Uma sukholwa solazi iqiniso, kumele ukuthi ube
nesibindi sokuma eqinisweni, ungakhethi ubuso babantu, ngoba ivangeli lathengwa ngegazi, nawe uthengiwe ngegazi. Leli gazi awunakuthengisa ngalo. So kubona bonke abantu abazitshela ukuthi bafuna ukusindiswa, ungancengi abantu ngevangeli, ungazincengeli kubantu bevangeli. Khuluma iqiniso njengokuba imbhalo ifuna, hayi ngemizwa, ngokuba iBhayibheli incwadi eyasetshenzwa amadoda angamaqhawe ngokukholwa nangesibindi sokumela iqiniso. So uma usebandleni unomfundisi obhedayo ongafuni ukuthi enze lokho ofunwa iBhayibheli, wena ulazi iqiniso, bese uhlala ufuna ukuthembeka kuyena, wena uyiphumputhe elandela impumputhe, kahle kahle wena uzenza impumputhe ngokufuna ukuzincengela kumuntu ozobhubha angoholele esihugweni. Uthi umbhalo, ningaboshelwa ejokeni linye nabangakholwayo. So awunakuzibophezela ngaphansi kwenkolo yomuntu noma komthetho womuntu ukuze ngithembeke kuyena. Ngalapho angidlalisi futhi nje angididekeli ngakhona. Ngikholwa yizwi ukuze uma ngona ngizwe ukuthi ngonile, ngingathi uma ngona bese ngicabanga umfundisi wami noma umngani wami, angicabange ukuthi ngonile kuNkulunkulu. Ngemuza uDavide uthi kuwe kuphela uNkulunkulu ngonile. So uyabona ukuthi uma ngingenzi kahle phambi kwaNkulunkulu kepha ngenza kahle phambi kwabantu, ukholo lwami luhle kubantu kepha lumbi uNkulunkulu. Uthi labantu bangidumise ngezindebe kuphela, kepha izinhliziyo zabo zigagxele nami. Bagcina izimfundiso zobaba bazo ngaphezu kwezifundiso zami, benze izimfundiso zabantu nemithetho yamabandla ibe yinto emise bona okholweni. Uthi uJesu, uma nigcina amazwi ami niwenza, ningabafundi bami noma nizothiwa ngabafundi bami. Akushiwo ukuthi nizoba ngabapostoli, akushiwo ukuthi nizoba ama-Roman Catholic Church, akushiwo ukuthi nizoba amaZayoni, hlobo lonke lamaZayoni, amabhaptisti, noShembe, oLehanyana, ama-ZCC. Akushiwo ukuthi nizoba yilokho. So khuluma no-anti engitshela ukuthi ubesecibeni, uthi bekhona laba bakho u-anti nawe uyakholwa kepha ungumpostoli. Mina ngiyenako umpostoli, mina ngikhonza uJesu, ngumfundi kaJesu. Yebo, uJesu usangisindisa, ngumsindiswa, angisindisiwe, ngumsindiswa. Ngokuba lisho iBhayibheli usuku nosuku ngiyabulawa, ukuba kukhona impi phakathi komoya nenyama. So inyama yami ngidonsela ekutheni ngiphile nempilo efunwa uSathane, kepha uNkulunkulu uthi uma uphila ngomthetho wami uzokulandela izwi lakho. So uma kuwukuthi ngibuye ngiphule umthetho, noma ngabe kuthiwa ngiphule kancane, lithi uma uphula wodwa wone wonke umthetho. Yezwa-ke manje leli khuluma kanjani? So angikwazi ukuthi hayi mina ngumntwana kaNkulunkulu ngisindise abazalwane ngiyomxolela angena lolo hlobo lomfundisi. Ngilwela insindiso usuku nosuku ngoba inyama yami ngifuna esonweni ngalo. Umoya womoya uyangihlasela, umoya wokucasuka uyangihlasela, umoya wenzondo uyangihlasela, umoya wokuziphakamisa uyangihlasela. Kepha anguvumeli ukuthi ubuse kimi, ngokuba uJesu uthi wozani kimi nifunde kimi ngokuba zithobekile nisineke ngenhliziyo. So uyabona ukuthi uJesu uza uma nini uzothi intitho amakhinzane,
Uma sithi asinasono. Uma uthi wena-ke awunaso isono, Siyasikhohlisa. wenza njani? Siyasikhohlisa. Uma uthi awunasono, wenza njani? Siyasikhohlisa. Neqiniso alikho kithi. Mina ngeke kumzalwane ozitshela ukuthi hayi mina ngoba ngathatha uJesu sengingcono, angikho ngcono. Wait, ngiyazikhohlisa ukuba imphakamo yona le ngishoyo. Uma sizivuma izono zethu. Lapha uma ngivuma izono, njengoba ngibalele nje izono, hayi yimpi lesibheke nayo. Yabona iBhayibheli liyakutshela lithi sibambene nempi, hayi inyama kamoya. Imimoya ephakemeyo le efuna ukwehliswa. Lithi iBhayibheli bonke abaphakemeyo nabaziphakamisayo ngizobehlisa. Awushongo ukuthi bonke abantu abamnyama abaziphakamisayo ngizobehlisa. Awushongo ukuthi bonke abelungu abaziphakamisayo ngizobehlisa, noma amaNdiya, noma amaKhaladi, noma amaKenya. Lithi bonke abaziphakamisayo ngizobehlisa. So uNkulunkulu kwincwadi yaIsaya athi umhlaba ungowakhe futhi yena uyisiqalo, uyisiphetho. Akekho omunye uNkulunkulu emva kwakhe nangaphambi kwakhe, futhi yena wakhe konke okukhona emhlabeni. Uthi ungumqali nomphelelisi. So uma nginokuqonda ukuthi uNkulunkulu ungidalile, angikhethi umuntu ukuthi hayi ngoba lo uhlobo oluthize uNkulunkulu akabudalanga. Uthi yonke into engaphansi kwelanga uyidalile. Uthi wenza umuntu ngomfanekiso, akenzanga amaJuda, wenza u-Adamu ngomfanekiso wakhe. Wayesenza umsizi wakhe ngobambo lwakhe. Ngobambo luka-Adamu wakha u-Eva, igama lakhe lisho ukuthi umama wabo bonke abaphilayo. Igama elithi Eva liqonde ukuthi umama wabo bonke abaphilayo. Ngithi mina uma uthi uyakholwa, awukholwe yizwi lowendifende amabandla elidifende abafundisi benu, nizoya nawe esihogweni. Ngikhuluma nendabhaliwe phansi eBhayibhelini. Uyaliva uphatheka kabi ukuba ufeva ibandla nomfundisi. So ngiyabuza kwathi ngithi methi kade khona laba bami ebandleni emcimbini kade bekona uthi ayabasindisiwe, ngithule achazeka athi bese chaze bese athi onke uma ukuthi abantu bami noma yilaba bami abasindisiwe, wena msindiswanga yini? Alathula ihlaziye le. Ngithi mina awusindiswanga uma umkelanga noJesu. Uthi ngamamukela uJesu. Ngithi pho wenziwa yini ubomi umehluko? Uthi abantu bami. Ungathi bekhona amakholwa. Ngiyabona ukuthi thina sisingaphansi kombuso wobumnyama ngalendlela yokubandlululana. Lithi iBhayibheli makungabi khona ukwahlukana phakathi kwenu, masibe lizwi linye, sibe mqondo omunye. Ungathi wena wabapostoli, wena wamaRoma, wena wabasindisi, wena uKristu lwensingi. Ukhona uJesu usemaromeni wakufela, ukhona uJesu usepostoli wakufela, ukhona uJesu wabasindisi wakufela, noma uJesu waseNazaretha. Lithi iBhayibheli uzosindisa bonke abantu. Angiyifuni noma ngiyibone lento yokubandlululana ngokwamabandla. Khulume nomuntu ungashumayeli, khulume ngeBhayibheli. Athi umuntu mina manje lami lo muntu engidingi. Fana nani nalemfundiso lena ethi angimvumeli owesifazane ukuba afundise noma abuse phezulu kwendoda. Liphinde lithi futhi ebabandleni abavumelekile ukukhuluma. So angikwazi ukuba lo wesifazane uzomala kwipulpit azongishumayeza kuba kusho iBhayibheli lithi abandleni bese uthi wena uyibona inkinga. Kanti bona iliphi ivangeli ohamba ngalo? Bathi khona incwadi yaseGalatiya sahluko 3 verse 28, bathi leyo ncwadi ithi ngisho mina Bright ufunde leyo ncwadi. Ngoba ubalansise futhi nale yaseKorinto 14 verse bani 14:34,
but ifuna le yaseGalatia sahluko 3:28 bese sibhalansise ngale. Akakho umJuda nomGriki. Isethe iBhayibheli. Akakho umJuda nomGriki. Ngokuba bekunomthetho angithi. Phela kufanele ngichaze indaba sengathi ngiyese. Lithi bekunomthetho wamaJuda kuphela lo wamaJuda. Yakho uJesu usenzoqoqa bonke abantu. Akusekho mahlukana. Ezonto le. So uJesu sizobizwa akusekho umJuda nomGriki. Akakho oboshiweyo nokhululekileyo. Akekho oboshiweyo nokhululekileyo. Akakho wesilisa nowesifazane. Akekho wesilisa nowesifazane. Ngoba nina nonke nimunye. Sinjani? Nimunye kuKristu. So akho ubandlulula kuJesu. Kepha kunomyalelo omile kwincwadi yaseKorinte. Sahluko 14 verse 34. Ongashintsheli. Lolisho nje asongo ukuthi hayi abesifazane bangashumayela cha. Ngoba ayikho incwadi esho futhi ayikho incwadi ezabafundise emabandleni. So mawuthi lothai uzokhulumela ku YouTube nabo TikTok nabo WhatsApp nabo Instagram amnendaba. Kepha bese ngena ngaphakathi ekhona abazalwane uzokwenza lento eshuwe eBhayibheli. Ngoba uNkulunkulu kasiyo esiyaluyayo. uNkulunkulu esimkhonzayo akayena esiyaluyayo. Kodwa ngokuthula. Yena uNkulunkulu wani Wokuthula. Yes. Njengokuba kunjalo. Njengoba kumile kuona bonke emabandleni onke abangcwele abasindisiweyo ashonga iBhayibheli abasindisiweyo engokuthi akufuna ukuthi ulizwe iBhayibheli emabandleni kanjani onke abangcwele besiphila umngcwele nje sihamba ngezwe lilodwa so besethi emva kwalokho abesifazane mabathule lapha ngaletheni akho sifazane abayimali lena abayihlazile esikhona ke akho mGriki akho mJuda akho oyisiboshwa akho khululiweyo abayibhekile badijimela ne enomyalelo oqondile ethini abesifazane mabathule emabandleni abafundisi abaningi bathi leso khona amadoda bese ngithi ngicela ungitshele lapho angithi right asibethi iBhayibheli okay angithi le nto ufuna ukuthi ngikhulume kahle qale ngikhweshele okay awushaye ifundo verse 33 ngokuba uNkulunkulu kasiyo owesiyaluyayo ngokuba uNkulunkulu kasiyo owesiyaluyayo yebo kepha ngokuthula njengokuba kunjalo okay asike sike sidwebeleke manje lithi njengokuba kunjalo emabandleni onke seshiso manje namadoda ishilo onke abangcwele abanjani emabandleni onke abangcwele manje wena mawuzothi phakathi kwamadoda yafuna ukwazi ukuthi uthathe lapho lo mina bright ngeke ngikhuluma nomuntu wesikhathi umuntu ukuthi sifuna ukuthi sikhulume kanye naye kade afuni ngizokubuza into engizofuna ichaze mina ngikwazi ukuyichaza sike sineke isidingo sokuthi ngizame ukumchazela bese yena ufuna ukuphendula eqondile ngoba ngizokubuza into ukuthi eBhayibhelini haleluya manje nezofuna ukwazi nomelo ngeke angifuni ingene ngoba nawo ukuthi ngifuna lo muntu akhulumela kuphela akafuni ukuhlala eqinisweni siwubize sokuthi lokumsimo ushayele lokuzama ukumchazela ikuphendula into esimple ephambi kwethu sethe iBhayibheli ngoba kunjalo wonke umthetho emabandleni wonke abangcwele bese nje ngoba lokho abesifazane mabathule emabandleni okay ithe emabandleni azange sihlukanise ukuthi emabandleni bekhona hlala namadoda mawufuna njalo usikhohlakala ngiyakutshela mina usikhohlakala ufuna ukugcwalisa inkanuko yakho bonke besifazane abasabayo noma ozinengelayo kubona noma ufuna umfazi wakho ashumayele ngenkani noma ufuna besifazane bahlale ebandleni ngoba abafuna ukugolozela bazoba lapho ngeke ngibubule mina iBhayibheli ngesikhathi uJesu eshumayela akhulume yathi besifazane owafundisa noma uJesu amkhomba ukuthi abafundisi bathi mwanangu njengomeli eMagdalena uJesu wamthuma wathi abotshela wamthuma wazama abafundise umehluko wathi-ke nina ningabafundi bami ukhuluma nabapostoli abakhethiwe uthi amalokwenza abanye abafundi nibafundise ukugcina konke ngemfundise bona mase kukhona umthetho othi abesifazane mabathule emabandleni ukuba akavunyelwe ngokuba
mabakhulume kepha mabazithobe njengokuba usho njalo nomthetho. kuphi kube Uma ke bethanda ukufunda utho yes mababuze emadodeni abo. uma bese bethi-ke uma engenandoda umfundisi angakwazi ukuthi akendoda yakhe lephambe kodwa afuna ukuyibuza emva kwenkonzo ngoba yini kufanele akhulume engasekho phakathi kwabantu emva kwenkonzo akabuza umfundisi ayikho into evukele eBhayibhelini kepha uma efuna ufunda ukuthi unelungelo ngokuba likhuluma nabesifazane abashadile ukuthi mababuze kuphi emabandleni abo so nalabo abangashadile kodwa befuna ukusakhulukazi-ke manje uma khona into efuna ukuyibuza kuvulelekile ukuthi ubuze bese kuyafundiswa ukuze kusizakale nabantu. Kuyaphuka umuntu wesifazane afundise njengoba isho nencwadi yesibili kaTimoteyu, incwadi yokuqala kaTimoteyu sahluko 2 verse 12 ithi ngifuna ukusahluko incwadi yokuqala kaTimoteyu sahluko 1 verse sahluko 2 sahluko 2 verse 12 verse 12 yes. Kepha angivumeli owesifazane ukuba afundise. Nayo ukuthi efike angivumeli owesifazane ukuba afundise ukuyekela isizathu nokuba abuze phezu kwendoda. So uma uyindoda unomholi wesifazane uweak usadinga ukuthi wamukele izwi bese uyaphuma lapho odlibeni kaSathane lokuthi ulandele ini umuntu wesifazane. Akho ndoda ekholwa kuJesu eyakukholwa ibuzwe efundiswe umuntu wesifazane ebandleni. Akhathali ungakuthi ngilalela iBhayibheli awufuni ukulalela wena nomlomo wakho nenkohliso yakho evela kuSathane. Ngifuna iBhayibheli. Nangekho iBhayibheli angikwazi ukuthi ngizifakele umbono wami la. Angikwazi ukuzifakela umbono wami. Mabazithulele. Nanje khuluma wesifazane manje. Ngokuba wabuza isizathu sokuthi why indoda kumele iphathe umthetho kwabalimi kaNkulunkulu yekela isizathu. Mawukuthi uhlula yilokhu why uthi ukhonza uJesu lapho uhlula ukwenza into efuna uJesu. Ngokuba wabuza kuqala emva kwalokho owesilisa wadalwa kuqala wayesenikwa umyalelo kwenziwa lokho kwasenikwa u-Eva futhi lo wesilisa ngeke walalela uSathane akhohliswanga kepha owesifazane wathi okhohlisiwe waphambuka njengoba namanje ngidodwa abafundisi ukuthi babafundisi ifake khona abasho ukuthi uJesu ngoba izwi lakhe limile alikushongo iBhayibheli ukuthi wayekhuluma noSekolile kuphela incwadi lethwa emabandleni onke. Nangithi iBhayibheli emabandleni wayephosiphatha amaBhayibheli bese kufundiswa ngezinto njengalezi siqale sahlukanise. Ile theology egcwele ebafundisweni bamanga. Mina ngeke ngize ngithandeke kubantu abaningi basindisiwe nabantu abaningi bayakholwa ukuba ngisho lento eshiwo iBhayibheli alisho lento efunwa yinina basi. Futhi alisho lento efunwa yibona ukuba angizwanga yibona. Ingakho ngibuza Jesu fanele uzithele. Uthi uJesu uma umuntu efuna ukuzenza kwami makathi abathi isiphambano sakhe azithele. So when uyazikhohlwa wena kuhambe ivangeli phambili. iBhayibheli uma lithile lapha kwincwadi yaseKorinte sahluko 6 verse 9 uma lisho manje iBhayibheli akushongo mina ngisho esho iBhayibheli ukuba sikhuluma ngani ngombuso kaNkulunkulu athi uJesu-ke phendukani ukuba umbuso kaNkulunkulu ususondele bese athi-ke nandaba lombuso kaNkulunkulu. Kepha kanazi yini ukuthi abantu abangalungile uNkulunkulu hayi mina Not ukuthi ngizohambe kulokukhomba kuthona ulungakho nolunganga ngizohluleka eshiwo iBhayibheli lithi anazi yini ukuthi abangalungile abayikulidla ifa lombuso kaNkulunkulu na ningakhohliswa nidukiswe nazifebe izifebe ngeke zilidle ifa lombuso kaNkulunkulu nabakhonza isithombe nabantu abakhonza izithixo naziphi abantu abashintsha nje umayolala ngaphandle nazihlobo amadoda adlwengula izingane noma amadoda alala nabafana abancane nabesilisa abazenza abesifazane namadoda bebalala nabodo nabesifazane abasalala nabodo namasela nabantu abantondayo nabahahayo nabantu abagcwele umoya wokuhala nazidakwa nabantu abadakwa utshwala
Kwamehluko phakathi kokuphuza nobani iBhayibheli-ke. Phuza ekwaleni ingcosana noma kwenziwa isidlo kuphuzwa ewayini. Akuphuzwa ijuice, akubhalwanga ijuice, kuthiwa isithelo somvini. iBhayibheli ngokomvini weBhayibheli kuthiwa uNowa watshala umvini emva kwalokho wayesephuza isithelo somvini wadakwa. Akusho ukuthi waphuza ijuice wadakwa. Angifuni ukuzenzela into ethandwa yimina, ngifuna ukuhamba ngeBhayibheli. So uma senze izinto zaNkulunkulu senza ngendlela yokuthi-ke ningadakwa iwayini. Ngoba kuyaziwa ukuthi abantu bayaphuza iwayini. Ningadakwa iwayini. Akukho ukuthi ningaphuza iwayini, bazobhalwa kanjalo. Mawukuthi mkhudala ufuna ukukhombisa iBhayibheli noma ivesi iBhayibheli elithi ungaliphuzi iwayini. Mina ngiyaliphuza iwayini. Ngiyaliphuza iwayini. Nasithuki. Lithi iBhayibheli abantu abathuka intamba ngeke balidle ifa lombuso kaNkulunkulu. Nabaphangi abayibulidla ifa lombuso. Abantu abayizigebengu abaphangayo, izinkomo, ibhange, abantu, imizi yabantu, abantu abarobha abanye abantu, ama-scammers, ngeke balidle ifa lombuso wabo. So lento le uNkulunkulu ukutshela ukuthi-ke wena owenza lokho zisize uphenduke uma ufuna insindiso. Ukuba insindiso iza ngokuthi wamukele lokho okufuna uNkulunkulu, hhayi umfundisi wakho, hhayi umhlengi, hhayi umngani wakho noma umfazi wakho noma umngani zakho noma ubaba wakho. Cha, asike sizwe le ncwadi le ezofana nento amanje abantu sebelalela abantu ngoba bejabulisa emabandleni benza lezi zinto lezi ezizokwenzeka zokuthi kune-vibe noma ngomoya ongcwele ngoba sebelandela imimoya edumisayo. Onginika incwadi yasekuqala yaseKorinto sahluko 4 kusukela kuverse 1. Incwadi yokuqala lokho yaseKorinto kaTimoteyu sahluko 4 verse 1. Kepha umoya usho ngokucacileyo ukuthi lezikhathi zokugcina abanye bayakuhlubuka ukholweni benama omubi belandele imimoya edumisayo nezifundiso zamadimoni ngokuzenzisa kwabaqamba amanga. Ngenxa yokuzenzisa kwabantu abazenza sengathi bakhuluma iqiniso wena baqamba amanga. Abashisa uphawu kunembeza wabo. Sebenophawu kaSathane kunembeza babo. Benqabela ukuganana. Bethi abantu bangasaganana, abantu sebengavele bazidalela ngaphandle komshado. Bethi akuzile ukuba. Bethi abantu abayeke ukudla okuthize, akhulunywa ukuthi kube ne-fasting cha. Bethi nje abantu abayeke ukudla okuthize njengoba namanje abantu bahlulelana ngokudla. iBhayibheli mofunda incwadi yamaroma sahluko 14 kusukela kuverse 1 iyafundisa ngokudla. Mofunda incwadi yaseKorinto sahluko 10 kusukela kuverse 21 iyafundisa ngokudla. Mofundisa futhi yona incwadi le engikhuluma ngayo benqabela abantu ukuthi badle ukudla okuthize besithile ngoloko uNkulunkulu akudalayo ukuba kwamukele ngokubongwa yibo abakholwayo. Sifuna uphathiphe ngephela nabalazeli sifuna uphathiphe ngephela ngoba siyazi abantu bengalazi iBhayibheli enodumiswa abantu abaningi. Thatha iBhayibheli lakho, thatha iphela ngephela, siyafundisa, siyakutshela izincwadi ukuthi awuzwanga ushawule wine bese ubhala phansi abonke kuleli lishwa yikho leBhayibheli. Bekuthi khona khona iBhayibheli, thatha ugesi oseBhayibheli, ungathathi ugesi ekuphamsizana bezana ngiphamsizana namukela uJesu njengoNkosi nomsindisi. Lithi iBhayibheli phendukani bese lithi lapha kwincwadi yesayisa 32 verse 38 bese kuyani lithi-ke sebekuzwa bonke bahlabeke enhliziyweni. Akuthiwa ukuthi-ke wayesethi uphethe ukubona emcimezane bese niphamsizane. Lithi iBhayibheli basebehlabeke enhliziyweni basebebuza kuPetru nakubanye abapostoli bathi madoda bazalwane sokwenze njani na? Wayesethi uPetru phendukani yilona sishonye shuwa iBhayibheli egameni likaJesu Kristu kukho ukuthethelelwa abanye abambeliswa isiphiwo somoya oyingcwele ukuba lesithembiso esaba bonke abakude bonke inkosi uNkulunkulu wethu eyamba wayesefakaza ngamanye amazwi amaningi abayalo wathi zisindiseni kulesi sizukulwane esiphambeleyo. Zisindiseni ngathula ngobabazi iBhayibheli manje usazi kulelo ukuthi lithi zisindiseni kulesi sizukulwane esiphambeleyo. Nani bafuna iBhayibheli yabona noma asijumile asayinkingi kepha laba sebelithola lento bathola umusa ukuba sisengumusa nangeqiniso lokuthi Yesu wathi-ke hambani ngomusa nangeqiniso. Iyona into esinikiwe le ukuthi uma ungenzi kahle cela uNkulunkulu akusize. Uma ubona ukuthi-ke unenkinga vuma izono zakho komunye nokomunye
Phela umkhuleko, umkhuleko olungileyo uyakusindisa isoni. Yalizwa nje sihamba ngeBhayibheli, sikhola yini eBhayibheli. Ithi noma selithi inyama yami yona, ngithi ngiyona, ngizwe embiza ukuthi uyalimana, leda isavungu uma khishwe kuyona. Ayizwa sengiyamazi ukuthi kwaNkulunkulu akuselula ukuthi ngivele ngiphinde ngiyohlala emanyaleni. Akuselula. So iBhayibheli sifuna ukuthi abantu bafunde lona and simiselwe ukuthi sazi lona ukuze singene ngalo embusweni kaNkulunkulu. Ningazingisi lelizwe. UKristu uyinkosi. Lithi-ke ningabe senilingisa-ke lelizwe. Kodwa niguqulwe isimo ngokwenziwa ibe yintsha ingqondo yenu iguqulwe nayo ibe yintsha ingqondo. Kufanele kuguqule ingqondo. uJesu ukhuluma nemoya kepha ukhuluma nabantu abanezingqondo ukuthi baguqule izingqondo. Ukuze nibe nokuhlolisisa okuyintando kaNkulunkulu. Okuhle nokuthandekayo nokupheleleyo. Yebo. Yenzolo sifuna nje ukuthi uhambe ngale nto eBhayibhelini. Siyambonga uNkulunkulu ngalesi asenzile ukuthi sikwazi ukuhlanganyela ngalesi sikhathi. uNkulunkulu emuhle uzophinda sihlanganise futhi ngamandla akhe nangesikhathi esivunywe nguye. Siyacela umusa wakhe ungapheli phezu kwethu khona sihamba endleleni yethuzi lokufa singabi nakho kwesaba ngokuba yena unathi njalo. Manje incwadi ephendukani yileyo nto esishumayelayo. Mose ufuna ukubhabhadiswa uzakusithika ngemininingwane loyibonayo kwi-screen. uNkulunkulu omuhle othandekayo futhi onomusa onothando onesineke obekezelayo uzakuyenza indlela yokuthi-ke size kuyena sikwazi size kuwena ukwazi ukungena emanzini ukuze uphile impilo njengoba iBhayibheli lisho. Sifuna ukuthi uhambe ngeBhayibheli ungahambi ngabantu. Phuma abantu. Ngokuthobeka incwadi kwabaseFesu isahluko sesine verse 2. Ngokuthobeka konke nobumnene, ngokubheka kade nokubekezelelana, ngothando khuthalelani ukugcina ubunye bukamoya ngesibopho sokuthula. Munye umzimba, munye umoya, njengalokhu nabizelwa ethembeni linye lokubiza kwenu. Yinye inkolo, munye umbhaphathizo, munye uNkulunkulu, uyise wabo bonke. Nayo indawo la imele sihlale khona sibizela abantu eBhayibhelini. Unganibuza la kumina ngoba sithi izwi lokuthi uJesu Kristu lo esikushumayelayo. Ngokubona ubhaliwe la the true gospel of all lesishuma sishumayela nje into ebhalwe phansi eBhayibhelini. Hayi ukuthi igama lebandla lethu akunalo ibandla into oqalileyo. Uma sikebandleni likaKristu sonke. Munye uNkulunkulu uyise wabo bonke. Libambe. Njengoba sisho uma sofuna ukubhabhadiswa uzawusithinta ngemininingwane le oyibonayo kwi-screen noma i-email address oyibonayo kwi-screen. Lithi iBhayibheli phumani phakathi kwabo nimeqekele lesi. Phumani babandleni amanga. Yekani uzincengela kubantu. Uzani ugesi uthathiswe. Thathani ukuphila. Nethatha izithwalo besithiwa le nto ibulala iyaphilisa. Naye ephilisa ngempela izithwalo ziyabulala. Thatha ugesi uphile. Phile kwaphakade. Jesu Kristu inkosi. Esivalele umkhuleko. Baba egameni elihle lenkosi Yesu Kristu. Wena uNkulunkulu osibiza sonke Baba emhlabeni njengoba usikudalile umuntu ngomfanekiso wakho ukuba akufuze Baba agcine intando yakho mayenziwe intando yakho ezindleleni zethu Nkosi Jesu ukuba wena wedwa uthembekile mayenziwe intando yakho njalo uNkulunkulu singagcini ngokulizwa ilizwi lakho kodwa silenze. Siyabonga moyingcwele wena okwazi ukuhlala izinhliziyo zabo bonke abantu utshale imbewu Nkosi engasoze yanyakaziswa ezimpilweni zethu ukuba sihambe ngokweqiniso egameni likaJesu Kristu oyinkosi nomsindisi. Siyabonga ngezimpilo zabo bonke Nkosi Jesu obathintileyo njengoba uthinta izinhliziyo zabo ukuba bahlolisiswe lamazwi aphuma kwicebo yakho iwashumayela Nkosi ngokuthembeka nangeqiniso ukuba nabo bahlolisise Nkosi imibhalo mabezwe ilizwi lakho bahlolisise ukuba lesifundiso esiphilileyo esiholela izimpilo zethu empilweni ophakade. Thatha udumo uNkulunkulu namandla egameni lakhe elihle Nkosi Jesu manje naphakade. Amen.